Haleluya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Yabona makathiwa kunomcimbi mhlawumbe ikhansela libiza umhlangano. Uma ikhansela liphalithe ke na libiza mhlawumbe inkosi yendawo, ichief yendawo, abantu bangeenyawo, abanye baze bathoba bathi hayi ngempela uyinduna noma ngempela uyinkosi. So sinenkosi enkulu enamandla esabekayo, inkosi ehlele ezulwini, kodwa sithi uJesu Kristu inkosi. Ngempela uyidlozi loNkulunkulu akayena uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. uJesu Kristu inkosi. Jesus Christ is the Lord. Haleluya. Amen. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uyinkosi igama